Sanibonani bafowethu. Yabona le ndaba yokuvela uvuke kushaya ukhiye iyayibanga inkinga. Abaningi ke bafethu bakhalile bathi cha nginirobhile lapha kuleya vlog ebihamba nomculo. Angithi kunabo ukuthi bekwenzakalani kulobuhlobo ngako. Alright bafowethu. Siyavuka ke sivuke eHarrismith, uhambo lethu lubheke phi? Lubheke eCape Town. Kunomngane nami ke ngimphuthumayo, yena olala eBloemfontein. Wangitshela ke distance ya 5 hours ukuthi ngiyobe ngimcover, but ungithembisile ukuthi uzongilinda. Kodwa akangikwazi ukuvele ngivuke ngiyise ethubeni lokuthi ngilungise yonke into, ngivele ngivuke ngixhuma. Ayithi vele usuku lale vele i-truck iclean. Kuyikona nje ukuthi ingcoliso ukuthi masuzolala usuku usudla mhlambe yabo kanjani chitheke lo. So usuku lonto uzaloko nje just ukuthi be fresh nawe emzimbeni uvuke ube right. Le ndaba okuvela uvuke utatazela udumisa ukhiye ungena umgaqo kyabe ususendleleni la usuhamba u30 minutes usuloku ukhamisa yini ubuthonga uzange utshela ukuthi siyahlukana nabo. Vuka nje uqhakazisa imoto kancane ibe fresh imoto, nawe umuna alithubo okanye i-truck stop ekuyona ikwazi ukuthi uhambe ogeza. Yonke lento ngiyenze before ukuthi ngistart imoto. Njengamanje sengiyastart imoto, ngiyachecka yonke into ukuthi ihamba kahle yini. Ngiqala usuku lami. Buka isikhathi ekseni ukuthi isikhathi sini. Shothi mawubheka lapha isikhathi engivuke ngaso ngivuke ngabo 20:03. Baningi ke abathe isoft life, asazi ke noma isoft life leyo uzobona ukuthi ngizohamba ngize ngiyolala ngasikhathi sini. Mawusuqedile ke yonke into yakho usuprepare ukuthi cha usuyogeza. Before phela usuke etruckini okanye wenzeni, i-check i-truck yakho yonke into yakho i-right yini, i-fit wheeler yakho pin ba right, amasondo akho right. Alright, i-truck stop ebengikuyona seHarrismith. Thina emsebenzini wethu sisebenzisa into ekuthiwa i-TFN. So ngihamba naleya kade ngiyiphethe lapha efonini ngibakhombise kubiyona abayiphantsha phansi iveze ukuthi ngikhokhile. Musuka lapho ke babe sebekunikezela u5 mawufuna ukogeza. Lo 5 rand wona ufika usebenzisa ungena. Okusho ukuthi ke bafowethu le truck stop ichaza ukuthini, noma ungazange ulale khona ungakwazi ukudlula no5 wakho ufike ugeze khona. Akuhluphi. Usuyabuya usubuya etruckini yakho usufresh, usuyazi ukuthi hayi impilo isizoqala kahle. Nobuthongo sephelile usuyafana nje nomuntu oqala kahle usuku. Umehluko ukuthola usuku liqala early. Prepare ke yonke into ukuze ungahlupheki. Okay, asiphuthumeni ke bafethu singena indlela njengoba ngishilo ukuthi ikhona insizwe engilindile lusekude uhambo kude nase Cape Town. Kodwa ke sengiyi-right yonke into seyi-right, sesiyaqhubeka siyaphambili. Ubonile ukuthi angizange ngivele ngivuke ngigubuludele. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola uzovuka noma ungasalithola ngithuba lokuthi ugeze, uzolithola mhlambe emaphambidlana okanye uzolithola ecustomeni lo zodiliza khona. Kodwa nje ukuvuka kube khona into ozoba busy ngayo kuyakwenza ukuthi nomqondo utshela ukuthi cha sengivukile. Asambeni ke bafethu nanti uhambo lethu liqala. Idolobha lokuqala kodlula kulona mawusuke eHarrismith iBethlehem. Angizange ngisho ukuthi yazi le dolobha ngivele ngicikwe ilento yakhona uyagidlizela muhamba kulona. Ke bafethu la ibisidla umgaqo ke yazi ukuthi mengidlula ikhampani yomuntu umngane nami ngazi nomngane nami osebenza khona vele kube ngathi ngidlula yena ngijabule ngife. Yahamba ke la N5 bafethu bayazama bathi bayawulungisa khona ubhedu njalo sathola stop and go, but ke lo stop and go oqala ungijabulisile ngoba bengazi ukuthi hayi ngizothi ukuthi ngiphume ngithi ukuzidlula nyana okokuqala osukwini sekuthe ukuphuma nelanga ngithi ukuwalka nje kancane. Stop and go yabafethu obasebenzisa nje just ukuthi ucheck noma sondo njengoba umbona nobhuda, hayi ukuthi ngoba ubhuda nje entanta ngoba engazazi ukuthi wenzani. Cha, uyacheck ubhuda yabona zobe lunguza ukuthi yonke into yakhe i-right yini, ithuba litholile uyalisebenzisa. Ngibe sengihala ke lapha ngabiza i-timer lapha ngathi ngeke lilamule baba. Enwana ufuna ukuthi usuthe kakhulu, ufuna ukuthi ushayele nje izinto ezikahle ezilight lezi ezizokubamba nje ukuthi uloku ubhiza. Ayisambe sahamba ke ngaze ngayodlula eSenegal. Ke lana ka amaphisa yazibona nje njengoba zigudla zilandelana kanje
wonke acabanga into eyodwa emqondweni ukuthi kazi phambili soficana. Hawu kanti nangampela sibuzange elangeni. Lokho besikucabanga sonke ngoba ngiyazi ukuthi besikucabanga sizokufica futhi inkinga bafethu iSenegal. Uyabona ke kube khona abantu ekuthiwa ayi ungamphazamisa wenza umsebenzi wakhe. Kodwa lo walaba ayi kube ngathi ungawuphazamisa. Bese siya weBridge ke lapha bafethu. Hayi emva kweSenegal bafethu ngishaye eBloemfontein nje idlule kwangazi ukuthi akukho dolobha. Ngaze ngayoma kwi-stop sokuqala after iBloemfontein lezinto ke kube nehlahla nani. Hayi ngathi ukuphumula. Ayi nangampela ke ngaze ngazosondela eColliesburg. Hayi bese ngikhipha iUSB lapha sengiconnectile sengisho ngomaskando okubi kabi. Sengifika eColliesburg naye inkabi yami ngiyayibona ukuthi ayinanza lapha itruck yayo ipakile lapha. Hayi ngabe ngisondela ke nanku leBhen lapha. Hayi abaningi basuke sebazi ke mebebona iLebhen eduze kwenkunzi ukuthi kuzoqhamuka ba. Hayi ngabe ngisondela ke bafethu ukhona uPart 2 uyaqhubeka uhambo lethu lihamba lezo liyofika phi eCape Town kuyikona ukuthi uTikTok onubuka sikalele ukuthi sihambe kakhulu. Hayi ngithe ngifika kuyona inkabi yami ngangivusa ijabulanga kanje kade sagcina ngithi bayakufuna abantu bakho ngikhathele ibona. Bayakufuna abantu bakho. Athi ngiyakutshela ubona nje ngiphethe oma CV inqwaba la khona abangiphathisa ama CV. Ankabi amafethu. Hey le ndoda le ungazi ukuthi suhlango olodwa yona yaleko Limpopo mina ngwakaZulu. Kodwa ngicabanga ukuyishintsha abafethu ngoba isiZulu siyasikhuluma. Manje mina ifuna ukuthi ingifundise kodwa ngizoyishintsha. Isiyafuna kahle yona ukuthi ibe umZulu kancane. So bafethu ke sithe sithi kufika la hayi sathaya siphinde futhi sibambe uyibhathanyana. Enwani udinga izinto ezikanjena ke bafethu. Uloku untshontsha nje kancane but kuyadependa ke nensuku ukuthi kufanele uphushe kangakanani. Yathi inkabi yami ayingeke awuthi ngisondela. Fanele le inkabi izoma zombili. Uyazi mina mase nawe ngeke sihlukane singashuthanga. Fanele ngizoma la eduze kwakhe. Nkosi ke Superlink labafowethu. Danko ukhona uPart 2 ngizozwa ngani mensawudinga. Ama vlog akhona sophila ngawo.